Umamlambo nje uspecialize ngemali ukuthi wena uthandeke, ngoba umamlambo ipurpose yawo kubantu abanonamlambo ikakhulukazi, ngixolisa ukusho nje lokho, abantu abayithanda kakhulu unamlambo yilabantu ababesimame abasebenza lemsebenzi yaseyidradini na abatarget kakhulu labo baba. Uyayibona into leyo? Serious? Ngoba unamlambo ubuza kakhulu, ubuza kaningi in a month, ubuza kaningi wona. Uyathandeka futhi, uyambona unamabala, so nawe uma umbona noma kuthiwa umcabangela okubi, umthanda manje, ikhadi lakho lihlala kuye lo mama osebenzisa unamlambo. Hey, to me Ngoba laba ingozi khona, baphinde bawufake emanzini, bageze ngalamanzi, baphinde bawugeza nale yithelo. Mawuke wena wathinta lapha esithelweni, hayi, liyashona la. Hambile. Hayi, liyashona la, ngamkhulu. Ikhadi lakho. Ikhadi Konke. lakho hlala lapha. Hlala kuyo, Yonke into ulifaka la. yenza ya uyifakela wena futhi abakubambi. Uyayibulala futhi, uyibulala lowo muntu loyo. So umamlamba akekho harmful, ne? Ah ah, akasiyingozi kakhulu. Into eyingozi kakhulu inkanyamba. Inkanyamba. Le kuthiwa seyihambile inyoka, ihamba nento zayo, ngoba inkanyamba ima ikwate kahle ikiphazamise nokungcwatshwa kwakho. Bathi basabamba ibhokisi, kufike kuphephule le bhokisi, kuligedule liphezulu, kanti bavika abantu, bathi bapopora ibhokisi, awusekho wena ebhokisini, sekukuthathile.